La ekhaya ungayibheki noyibheki isiganile. Nesiganile ingambheki nombheki ungaganiwe. Kuze isonto lihambe kahle liphambili. Angaze ngibone umhlangano omkhulu kangaka. Nango nyaka ozayo wakade esho umfundisi Gcwense. Nango nyaka ozayo nobe ngaphezulu kwalokho. Uyani bantwana baNkulunkulu isikhathi sisekhona. Abe washo ubona ngendlela ongabonanga ngayo. Uzokhetha inkosi. Mhlambe sokuthethelela. Ingabo umuntu ushembe abantu bami. Uthi ungamenzi ushembe into yokudlala. Kwakhona into eyohlula bonke abasemhlabeni sidinga ushembe kuwena. Uyobonakala ke ebusheni ngalelo langa. Yokusuka uhamba ucasha la. Abantu abaningi angaka ucabanga ukuthi mawuzonda mina uwedwa labantu abaningi angaka. Ubona abayazi into abayenzayo. Eshiya imisebenzi yabo bezala. Ingoba khona into abayibonayo leyo ongayiboni wena. Into umfana kususa ubhitsi emehlweni konke uzobukisisa kahle ukuthi ngubani mina.